Well, good morning. Sawubona kunjani? Uyaphila? Siyabonga kakhulu. Igama umxolisi wakamhlongo Stressless. Okay, enye edition ke le esikuyona ye Mbizo podcast. Siyabonga kakhulu ekutheni uyasijoyina ke namhlanje njengenjwayelo. So as you know ukuthi kulethela abantu ke obathandayo nobaziyo abanye ukuthola ukuthi awunalo ulwazi olugcwele lwabo noma lohambo labo, and sifocusa kakhulu kubantu ke bepolitiki. But asenzi politics kuphela, right? Siletha nabantu abazokunikeza i-information noma ke ulwazi osukulidinga ngaleso sikhathi. Now, uma ukhuluma ngesifundazwe saKwaZulu Natal, sinomasipala abahlukahlukene, and kulesi sifundazwe kunomasipala owodwa oyimetro, of which is iTheku, eThekwini municipality, under i-leadership njengamanje kwa mayor ukhansela uCyril Xaba, and ziningi kakhulu izinto ke ezenzakalayo. Now kuke kwaba nomusindo khona, I think it was last year 2024 mangaphazami, ngezinto ke eziningi, but then ake sikhulume indaba yokuphepha eThekwini. So that is why ke namhlanje sikhuluma no Colonel uBoyce Zungu okuyena ke ukukhulumela amaphoyisa kamasipala waseThekwini. Manzini? Njengoba hayi ngiphile njengosheleni, nophile njengosheleni umfana wasemangangeni ingangelishoyo. Siyabonga kakhulu. Uma ukhuluma ngomnyango ozokuxhumana kumasipala waseThekwini under amaphoyisa, yes, wena umuntu owusiqhoko khona, right? Yes. So ukhuluma ngezokuxhumana, wena umuntu owusiqhoko lapho. So ayikho into oye uthi awuyazi uma ukhuluma ngamakhona of umsebenzi lo eniwenzayo, because wena umuntu owumlomo of amaphoyisa lawa kamasipala. Mingaki iminyaka occupy le position? Mhlambe you can take us from ujoyina until uze occupy a position. Ngiqale emaphoyiseni ngo-1993. 1993. Yeah. So ngiqale ngesikhathi kusehulumeni omdala sekusondela ukuthi kuthatha uhulumeni omusha. Okay. Ngaqhubeka njalo ke ngakhula ngaphakathi. Yes. I think ngina more than 32 years if I'm not mistaken. Kodwa sengiheda ke umnyango PRO communications, I think unyaka wesithathu mangene wesifolo. Oh. Yes. Hey, isimi iminyaka. Ayisikhuli. Ngiyakhumbula sikhuluma nawe ukuthi sikhulumela nje indaba zethu wathi hey Njomani, mina ngaqashwa noma ngaqala ukusebenza ngesikhathi sefestive, and kwakunzima kakhulu ukusebenza around leso sikhathi makuphela unyaka ngalesikhathi sebusy, uthola ukuthi sona sikhathi ibhatch eyathathwa ngaso leso. Angithi uma uphuma ecollege imvamisa ukuthi sipass out ngesikhathi la ku sika December, November, December. Angithi isikhathi la kuba khona nefestive eThekwini. Isikhathi sethu kwakusekhona ke nama permit, kuba nesiminyaminya ungene eThekwini lapha, ungene olwandle beach Point Road uvalwa, uBrick Hill uvalwa, mawuzodlula lapho kufanele ube nepermit. So ileso sikhathi ke umuntu afela leso sikhathi kusekhona ipermit system yokungena ebeach. Okay, now just 2 minutes Manzini, uma uqhathanisa leso sikhathi leso namanje ungakanani umehluko osukhona, especially uma ukhuluma ngomasipala lo waseThekwini? Noma ngizosho ukuthi akusafani, kukhona izinto lapha nalapha inkinga kodwa ezinye ziyalungiswa. Kukhona improvement. Mangizokhuluma njengale ebengikhuluma yebhizi yasebeach. Yes. Ukuthema kufika abaphathi abasha beqhamuka nezinguquko ezinye njengalezo introducer into yalapha eDurban Drive uthi amatekisi ayengala angangeni ngaphakathi, kwenze umehluko omkhulu lokho kwi traffic nengcindezi ebakhona kubantu abayebeach. So ngesikhathi ke umuntu esey junior officer lesi ngikhuluma ngaso asifani nalesi sesikhathi samanje, ngoba lesamanje usuyakwazi ukuthi kube no park and ride, abantu bafike bawuthu amatekisi mostly namabhasi ayothulula eDurban Drive bese begibela ku park and ride beya ungena ngaphakathi ebeach, okwenza ukuthi ke i-congestion ingabi khona. So kukhona umehluko okhona. Yes. All right, now ngoba vele sesisuke sayiqala ngale ndlela, mhlambe awuke usithathe through for
uma kuthiwa kuqashwa amaphoyisa right kumasipala waseThekwini. I remember ukuthi kwi-batch leyo yokugcina iphasathi yakhona I think ibe towards ukuphela konyaka. Kwasuka umsindo omkhulu, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe akhona ama-complaints afakwa ndezinye zezinto zabonakala ngathi zibe political, you understand. And yonke leyo nto ngiyazi ukuthi umuntu kwakufanele ukuthi adlulise umlayezo kwakade kuwena Manzini. Mhlawumbe take us from umuntu e-apply uma ngi-applyela ukuba yiphoyisa kumasipala weTheku. I-process nje iyonke i-process iqala ukuthi one ku-advertisewa i-post, yeah, bese kushaya isikhathi sokuvala ukuthi i-post i-closing date inini. Uma isishayile i-closing date, then i-HR nalabo suke be-appointiwe kwi-panel sebezo selector-ke ambalethe aqoqa ama-forms lawo asukele khona, amanye athi aseku-online a-downloadwe, bese-ke kubukwa-ke steps sokuqala lesi esibiza ukuthi sifting, ukubuka ukuthi wonke umuntu wamitha nama-requirement. I-first step wagcwalise kahle nama-forms, uphenduleke kahle yonke into. Emva kwalokho-ke bonke laba asebedlule kuleso stage bese bebizwa-ke befonelwa ngokuhlukahlukana beyogijima. Qeda ukugijima bese uhamba uyobhala i-test. Okay. Emva kokubhala i-test uzobe usuba-ke usubizwa uma uphasile. Yeah. Bese ubizwa for i-interview. Then kwi-interview ginqiswe nethupha, bese-ke uma usuphasile lapho bese uyahamba-ke uya ko-check-wa medical, ma-medical check-up, uya kudokotela. Yes. And then udokotela ukuthi uphilile kahle yini, ukuthi ungawumela yini ingcindezi yalo msebenzi. Then ke uma usudlule lapho ke usuke sewuqashi ubuseke uyabizwa ke so appoint. Okay, ama interviews aba before or after ama medicals. Uqala ama-interviews. Qala ama-interviews. Yes, bese-ke abantu abaya kuma-interviews abantu asuke sebelungela ukuthi banga-appointwa. Akuyi noma ubani. Okay. Now sinokuzwa izinto eziningi Manzini kuthiwe sagijima kodwa asibange sisabizwe emva kaloko saphasa because ama push ups lawo washaya nama sit ups lawo wenzayo umuntu awaphasa kodwa sibange sisabizwa. Okunye uzwa kuthiwa mina ngaya ku-interview ngenza kahle. Angazi ukuthi ke kuthiwe umuntu methi wenza kahle usuke echaza ukuthini because ipanel egcinene decide ukuthi ubani umuntu oscore kakhulu. So angazi iprocess yenu ukuthi ihambe kanjani, but ama complaints ayemaningi uyabona. Abanye baze bathi hayi thina sigijimanga nalo uyabona. Abanye baze baye babeye, abanye kuthiwa hayi lo ubengeka zawashaya ama sit ups amangaka. So ngenze mhlambe kube ne-influence epolitiki. Angiqale ngaleyo ukuthatha umuntu asigijimanga nalo. Ethi uyakhumbula kugijinywa insuku ezingafani. Okay, yes. Wena ugijime lolu suku omunye kule batch yokugcina kwakunabantu abangaphezulu 100,000 abantu. I-process yathatha unyaka wonke. So ke okay, imake Manzini angicha yeah, kule yokugcina i-batch le epass out last year. Yes. Ama applications abantu aye more than 100,000. More than 100,000. Noma nginalo isibalo sabantu abagijima kodwa wacishe waphela u6 months egijima. Manje umuntu ozothi-ke ogijime ngesonto lokuqala kuJanuary besethi ngoba usugijimile uhlala lapha awukwazi ukubabona abantu abagijima ngeinsuku. Sidlule kuleyo bese kuba yilaba abathi ngagijima ngayenza itest ngaphasa egijimeni kodwa ngabizwanga ukuyobhala itest. Yeah. Uma usuthola ama-record umuntu isikhathi esiningi ngoba befika lapha e-office bezobuza ukuze ngibize i-HR sibhekela uthola ukuthi umuntu wafonelwa, omunye walahla ucingo, omunye washintsha ucingo, i-SMS khona ama-problems anjalo. Amanye so abakwazi ukubuyela emuva uma sebekufunile bangakuthola benze njani. Okay. Yeah, bayadlula ke. Bese siba kule athi umuntu ngiyiphasile interview. Ngoba ku-interview ukhuluma uqeda abantu abasuhamba basale kumaka abantu abangaphakathi. Okay. Bese
okungenzeka ke ukuthi umuntu ayipass interview akusinikeze that benefit of the doubt kodwa uthola ukuthi kunalento ukuthi ke into yokufuna ukuthi kudingakala lento yeinhlanga ukuthi kufuneka kwabamhlophe sifuna abangaka kwabesilisa amaNdiya sifuna ngama amakhaladi sifuna ngaka bese kuzoba khona lento yama demographics ukuthi angiyazi ngesiZulu ngizoyibiza ngithini bese kuzoba khona ke usudlulile lapho kuzoba khona into yegender ukuthi sifuna okungenzeka ke mhlambe ngiyalinganisa ukuthi uyiphase i-interview above 50% kube khona abashawa 100% kube khona abashawa 80 then uthola ukuthi ke babashayo 8 abathize besilisa thothi isibalo sesanele wena no70 no60 wakho usele ngemuva sekufanele kuyiwe kuba lolunye uhlobo ukuthi abamnyama sekufanele makube kufunakala mhlambe u50-50 sesutholile u50 ke manje wama males sesifuna u50 wama females asakwazi ukudlula yes we pass interview just ngenza umzekelo ukuthi kuneyinkinga ezinye ezifana lezo kodwa le athi umuntu ngoba akubi khona la befonelwa khona betshethe uyiphasile interview yes ipanel yenza wonke lo msebenzi okay izinto ke ezifana nalezo ke ezenzeka ukuze abantu babe nalawo complaint kodwa besidlula kuona wonke lama complaint abebewasho sibabize bafike kukhona baze bamasha kwa US City Hall safike imini engangikhona ngiyobachazela ukuthi yini eyenzekile kanjani okay and then kule okay because kushuthi kulabantu aba 100,000 ababe applyile then surely abantu ababa ne problem kakhulu then abantu abampisholo which is abantu abamnyama yes because thina sibaningi because ithina isibaningi and then abelungu namandiya awamaningi kangako so kubona somehow kwe advantage kubona you understand abelungu ababambalwa babambalwa ayithi umlungu computer nomlungu yes umnyama computer nomnyama India computer neIndia computer nekhaladi so khona inhlanga eziningi I mean ezincane by lokuzana nje ama applications abamancane so uma ube uthole ebheshini wathola abelungu abawu10 uthole kakhulu kune shortage okay so but ke manzini le ayikho fair you understand but I know ukuthi le isingale kwakho uyabona le engizoyisho manje ayikho fair because kule ukuthi kuthiwe amandiya kumele abe mangaka abantu abamnyama kumele babe bangaka yonke leyo nto leyo but then when it comes to kwi-BEE uyabona amandiya kuthiwa amnyama uyabona ayibheka leyo ukuthi no amandiya afabe mangaka yonke leyo nto leyo uyabona ukuthi somehow umuntu omnyama kusho ukuthi ucindezelekile la ngoba uma kule process oyishoyo uma uthi abantu abamnyama bakhompyutha bodwa then uma ukhuluma ngetheku abantu abamnyama vele ibona abayi majority angikusho nje manje ukuthi nakuba is a policy issue lokhuluma ngayo yes nakuba ukhona lo mthetho kodwa inamba yabamnyama esuke ifunakala isuke iningi vele yabo so ayifanele sibaqashe bonke laba kodwa inamba yabamnyama isuke iningi ingakho futhi ngaso sonke isikhathi baba abaningi esikhombe ezinye inhlanga ukuthi i-challenge ukuthi sibaningi kakhulu mhlawumbe ungathola ukuthi kulo 100,000 engikhuluma ngawo mhlambe u80 noma u90 u95 not 95 ezinya abamnyama besuka all over i-challenge unemployment inkulu kakhulu iyona I think there's a challenge we are facing i-rate of unemployment inyuke kakhulu elinyuka minyaka yonke but uhulumeni kumele ayibhekisise lento because ekugcineni yamcindezela umuntu omnyama uma izothi kwi-BEE amandiya namakhaladi babantu abamnyama uyabona namachina babantu abamnyama but then uma sekuqashwa bese kuthiwa bese beyahlukaniswa amandiya angabe imnyama aleyo sekuyama politicians akuseyona i officials ngoba thina si-implementa umthetho osukubekiwe yes all right so kulama applications are more than 100,000 nanifuna amaphoyisa amangaki
noma nagcina niqasha amaphoyisa amangaki ngisho noma ungangaba nayo an yes exact agcina number. about 432 around there. Angithi i-financial isasifuna u-200 kwaze kwagamanxela kwenye i-financial year sagcina sesithathela nale financial year enye kodwa still there's a drop in the auction. Madzilima kuma applications are more than 100,000 kwa initial nanifuna 200. I-budget elisho njalo Yes, but then because kwakapakela ngenxa ukuthi abemaningi kulokhu yes. yes kwakapakela kwi-financial year elandelayo so nagcina senithatha 400. Yes. But still if ubuka abantu abagijimile nemali emoshi baningi abantu abafuna umsebenzi and finally process ibe fair kuona wonke umuntu ingakho wonke umuntu ufuna kugijime aphase adlule ahamba yilapha. Okay, now the worrying part manzini kule issue yokuqashwa kwamaphoyisa kumasipala waseThekwini sasibona politicians uyabona funny enough because abanye ngiyabazi abanye baba amakhansela uyabona from iANC lento social media yahlupha ngoba uye ubhale because of excitement kanti awuboni ukuthi usuyayigaxelisa so babebhalile abanye bethi hey hawe siyabonga sihlalo noma siyabonga nobhale branchini hayi ulenzile iqiniso uyabona bese efaka isithombe sayo ingane yakhe noma kusho ukuthi ingane okuyona ayihambise kunobhala noma kubani uyabona so vele if ku kanjalo abantu they are bound ukuthi vele bazocomplaina and bazokhala ukuthi surely ikhona kusho ukuthi i-influence epolitiki ebekhona. Uyazi kwipolitiki khona lento ekuthiwa propaganda. Yeah. Yeah, wonke umuntu aclaim into kwesinye isikhathi aclaim into avange ayisebenzele. Ngoba nakho kune victory ekhona abuke. So but i-process thina ebisebenza ile ukuthi umuntu apply akhambe kanje leyo anginalo bakhulume kakhulu ngaleyo but it's not proven. Yes. That's a challenge. Akukho la sikwazi ukuyiprove khona nayi lento la ihambe khona. Nalabantu ka bebefike office ithi lento ihamba kanjani ihambe kanjani? Okay, sicela usibhalele nansi affidavit. Yeah. Ukuze sikwazi ukuqala sisenze uphenyo la ngaphakathi. Yeah. Kulento uthi ihambe kanjani. Khona soyithola ukuthi kuphi la yenzeke khona. Akekho ufuna ukuyime. Now it remains as hearsays. Yeah. Imhlungu because wona manje egcineni wena umuntu ekufanele uyikhulume lento uyabona and I remember ukuthi abanye babakhala ngokuthi amaphoyisa la okuyiwona ngicathi wona suke ekhona mekugijinyo uyabona ongathi kunemali ababeyifuna uyabona ukuthi hayi khululeka mfethu nginikeza imali engaka abanye bagcine engabanga na umuntu leyo mali so vele usuka sazi ukuthi hayi because akushuthi angibanga nayo imali then kushuthi ngeke ngize ngiphumelele yabona funny enough futhi abaphumelelanga ngempela unfortunately bayayikhuluma siyakhulunywa sikhona lezibazikhuluma ziyazikhuluma bafikile eofisini but inkinga enkulu esibhekana na ukuthi ukuze sikwazi ukuphenya kudiscipline umuntu mayikhona lonto akekho umuntu ufuna kuba into ekhulunywa njengendaba exoxe ebhasini akekho umuntu efuna ukuyimela okay fine uyayisho le ndaba nansi i-affidavit ukuze ngoba mase sesibopha umuntu kufanele kube umuntu uzoba nobufakazi ufuna a tangible evidence nansi into ngibhalile la nansi hayi akekho umuntu obhala into efana nalokho usibani uBoyce Zungu wangifuna imali engaka ngelanga ukuthi for ukuthi nokuthi noma ngamnikeza imali engaka kanje akekho sifikisa lapho so kuba into yabayixoxayo even sebenikeza i-platform akuhlalwe phansi njengoba ngisahlala esitholo kwahlala ama-officials amanye ama-department ukuthi sizama ukuthola ukuthi sifika kanjani kuleli qiniso akufikeki kulona then ke wenza njani. No kulungile but kushiya i-challenge kunina as abaphathi ukuthi kwi-intake elandelayo kumele nizame ukuyiqinisa lezi zinto lezo yabona mawukuthi kuphusha ukuthi kufanele kube namakhamera on the day ekugijinywa ngawo yabona then abe khona yonke iyobheka yonke into uthi yenze ngendlela yini but ke kulungile asikhulume indaba yama units enawo kulamaphoyisa kaMasipala because I know ukuthi nama units amaningi I remember ngaliya minyaka nami ngifike eThekwini kwakune unit amahashi
Uyabona isekhona. ayehamba even nangaphakathi eCentral ayengagcina olwandle kuphela. Uyabona ayehamba even nangaphakathi so kwangelula well ngaleso sikhathi ke lalisa se clean ithe uyabona ngalendlela kwakulula kwezinye indawo so nama units amangaki Angiqale le yamashi isekhona isekhona futhi ngeke nangalesa sikhathi yayingafiki njalo along the beach kuba ngezikhathi njengazi ikhathi ze festive ikhona isigadele kakhulu eindaweni lezi esemaplazini istage sabo singapha ngako Asegaya ngako Shongweni la kuneyimoba khona ngoba uyalibona iyashi la kodwa siyawalanda ke makune nezikhathi ezithize kuzogcwala kakhulu ngoba liyasebenza futhi kwi crowd management kakhulu manje libona abantu liza kulona baya mhlawumbe ukubuyela ke embuzweni wakho sinayo visible policing ama section lawa abasema charge office uniform laba begqoka uniform nje be patrol benze visible policing sinawo leyo section ekhona kuona wonke ama region yabo ifaka ke o foot patrol ube khona ama motor patrols sihambe sibe ne dog unit laba bahamba nezinja aba backup amaphoyisa make kusekhona isigebengu sibalekisa ngene ehlathini sesingene kuzoba khona i VIP escort laba ke aba escorta ama VIP ngaba upresident ofikile kungaba upresident bemhlaba abanye abantu abathiza abayikhulu kahulumeni mhlawumbe sebe receive threat njengama councillor no mayor nobani khona unit efana leyo bese sizoba ne bicycle patrol laba ke basebenza kakhulu lapha ngase beach naseduze kwama hotel ungababiza ukuthi bayi tourist protection unit bahamba amabhayisikili begqoka uniform babonakala bakhona around ICC batholakala lapha kuma Marine Parade no Lower Marine Parade lapha nje uduze kolwandle lonyaka sibe nezigameko ezincane kakhulu ngenxa ukuthi sideploy kakhulu le unit lapha lapha le ndawo lapha along the ulwandle so ku promenade kwasiza kakhulu asibanga nazo igameko asibanga nazo igameko ngoba besijikjela inqwaba nje lapha emabhasikili ephithizela labantu abafike baphuca izikhwama lezo inkinga ezifana lezo ayibange zibe khona sizoba khona ngiye ki training ikhona nayo i-mountain unit bese sikhulumile ngayo i-freeway patrol laba bahamba abapatrola ko freeway it's specialized lo specialized unit edila nokupatrola ku freeway udinga ne certain skill ngoba uma attend ingozi ku freeway kwawena kulula uthula imali kusho lapha it's N2 and N3 sicover N2 sicover N3 sicover M4 yes bona freeway sinabo eThekwini M4 north and M4 south u N2 N3 hamba njalo usesiyogcina eKittorish siyogcina ngetoti ngala la phela khona ama boundaries ethu sibe ne warrant enforcement laba ke baqoqa ikweleti bangawakhokhela amathikiti warrant bahamba bafike bame banibuyisile eceleni bakucheck ukuthi iwarrant yakho uyenze njani so laba bama roadblock labo abanye labo abanye laba ama-warrant avamise uba khona semini nasebusuku siyawenza nangomgqibelo siyawenza kodwa isikhathi esiningi bahamba bafike bame endaweni ezithize banibuyisele eceleni bathatha i-license ba-check ukuthi ukweleta malini imake manzini so le ama roadblocks yenziwa abantu abahlukene kuyenzeka uthola ukuthi yenziwa nje just amaphoyisa not ukuthi kusuke kucheckwa ama-warrant nani ngiye ngibone leyo and then bese uba khona le enisuke ningabuza izinto eziningi uyabona nisuke nidila nama-warrant so kune unit ebhekele leyo yama-warrant ikhona i-unit yama-warrant kube khona i-unit i-alcohol center balapha e-alcohol center abafika ke bahambe ke laba abacheck utshwala ke laba bahamba ke bayosebenza nama-region let's say base outer west namhlanje i-roadblocks ise-outer west bazosebenza namaphoyisa ase-region nabo bekhona lapha ba-specialize kulento abokuphatha-ke nezinto lezi amadokweda khona negazi yonke into esiyilokhu bezoyisa la kufanele iye khona
bese ziyaduma njalo. Ngeke ngibone kuleyo manzini abafuna izinto eziningi abanandaba nelicense basuke bethi nje futhi Wena la kusuke testwa wena kuleyo ndawo wena usubutestwa. bayaboshwa bathi so yes Sibe nalaba bama bylaws enforcement. okay Ilapha ke laba baphakathi neTheku. awulaba bhala amathikithi Bhala amathikithi khona ne hawker unit labadila nama hawkers laba enforce nje imithetho leshawa umasipala. Okay. Badayisi basemgwaqweni abapaka noma kanjani abasikhulula noma ikuphi yonke imithetho abaphuza utshwala esigangeni yonke imithetho eqondene eshawa umasipala aba enforce imithetho le yama bylaws enforcement. okay Bese siba ne public order policing. I-public order policing POP yeah. ilaba ke makuna ama service delivery protests bahambe there's a special skills batrainiwe nabo ukudila crowd management because amanye amaphoyisa angatrain to deal in the crowd afika wena control i-traffic na SAPS kune specialized unit esukudila ba negotiate kuze kufela bedudulana khona bayazi ukuthi umgwaqo bafika inini afsefiber kufika sesiyavula ke sesidlulile ku step 1 step 2 ayasaxoxike manje yabo akufana naqala sifithile sasifika shayithia gas kunomthetho ukuthi ithini belalela icommand kumphathi wabo ukuthi sesifikela sesihambela sahamba la sesiyadudulana baphatha ihlangu nje uyayibona lezi zeplastic hey maningi lama units nawe umkhulu Metropolis. Yeah. It's a big organization. Yeah. Sibe no special events and traffic enforcement. Special events ke ila planning ngayibiza planning ngoba bahlangana nama organizers. Lese ngenza umzekelo kuzoba nebhola noma irally eThekwini. Yes. Noma any events ukhuzana zomcimbi wakho omkhulu ever. Kuyahlanganwa nama organizers kuplanwe ukuthi iyonke into izohamba kanjani. Kukhona Metropolis kukhona wonke ama role players SAPS abanikazi be event indawo ekuzokuwa nawo bahleli be event kuplanwe yonke into kuhlangenwe la bese kubukwa ukuthi ke itraffic izovalwa kanjani sidinga amaphoyisa angakanani ibona benza bese kuxhunywana kanjalo noma ufuna ukuzokwenza imashi uyalapha kube nomhlangano section 4 ozosho ukuthi Nzosuka la niyala ngasikhatsini expect abantu abangaki imoto zingaki niyakuphi kuzohlelwa nomuntu ozofika a receive i-memorandum esithi kungabi nenyakanyaka yonke nje into ibe ne-order ukuthi sizofika ku border ngesikhathi singaka ama-marshal mangaka yabo yonke into ihambe kahle okay bese kube laba ke be-signage abadila nokufakwa kwa lese yabona impawu lezi lese kunesikole or kugijima no sekuyi event ukuyagijinywa ngithi nayi comrades marathon ngenza into eyaziwa nonke umuntu kunemigwaqo ezovala kufanele kufakwe amakhonzi kufanele kufakwe ama-signs umgwaqo uvaliwe udetour ngamaphi uphuma ngamaphi yonke leyo kune unit enza leyo unit eyimele unit ekhona nayo ngoba kuwumsebenzi kukodwa ngakutshela ukuthi makuyi comrades marathon labantu ngo1 ebusuku baqala ukusebenza ayithi wabona sisuke eKitoreji size sofika eThekwini behamba yonke le ndawo bevala ngoba kufanele kuvaleke as per iplan ngoba one mistake imoto izonqamula iyoshayisa abantu nase ground makunebhola kunekhathi uthi imigwaqo yavalwa ama-board la ama-signage ama-cones yonke into kunama signage are correct indla ukuthi asingeni la phuma ngamavalele la phezulu uyabo kuba khona ke i-fine processing labadila ke nokuprocesswa kwama-fine lawa i-admin inkantolo abasebenza enkantolo public relations office ithina ke lapha ngithi ne-communication bese kuzoba ile yama scholar patrols kwi-unity ke esiya ngokuphela but yafika ke sasinikwa kwi-project from Department of Transport sasinikeze ukuthi siba manage bagcina sebeselectina ke
Sibaphi laba abawelisa ingane abawelisa ingane ey'koleni. Engicabanga ukuthi enye into efanele u-Department of Transport uyi-revise ukuthi imanejwa kanjani ngoba inosizo olukhulu ey'koleni. Isidingo sabo laba abantu siyafunakala. Nokusho ukushoda kwe-funding kodwa there is a need. Iy'kole eziningi kuyafunakala sebeya ngoba bayaguga bayalokhuza abaqashwa thina sizokwathi siba-manage. Okay. Bese sizoba-ke laba bamakhamera-ke izogcina inkulu-ke leya project leya ukumanage iyalungiswa edwa amakhamera kumanejwa njengoba intshontsho-ke imoto nje eThekwini njengoba ngisho ukuthi sifuna kunebhilidi elikhulu esililokhuzayo iproject eminyakeni 2-3 ngicabanga lo isikhalo leso sobe singasekho ngoba kunebhilidi esilitholayo azofakelwa aya-edwa ne-better management yawo. Okay, so leyo izobe managed yinini ikuthina as Metropolis kunemhlangano ehanjwa nje kwi-project ezayo enkulu nje. Okay. Ikhona manje kodwa asikakakhavi yonke indawo. Akhona amakhamera iyalekelela. Iyalekelela and njengoba sithi ibuye izomanejwa yithina ngoba izomanejwa umuntu oyiphoyisa ozobona ukuthi lapha lo uzokwazi ukubona umuntu ofuna ukucommit crime. Oyiphoyisa line-experience emgwaqweni libona ukuthi nangu lo muntu omuva kanje lo muntu kade ehang around okungaba nzima ukuthi i-civilian umuntu nje general member of public esiqashile ikwazi ukuthi kufuna kube umuntu one-experience obonayo umenza kanje enza kanje yini iphethini uyakwazi ukuyibona. So siphezukwayo leyo nto lolo hlelo esumkhandlo lusekeleke kakhulu. Kuba ne-control room i-Hawker unit engikhulumile ngayo kuba ilaba abasiphathela ibhamu aba-manage ukuphathwa kwebhamu la e-Amari ehlala khona ikhishwe la unikeza mina ngiyosebenza mangabe ngingafuni ukuya nasekhaya ngisibeka la noma ngiyahamba ngiyaphuma ngiyosibeka kubona ngibuye ngisilande mangisebuye eHoltini mhlawumbe ngiye-overseas ekhaya kuzosala umuntu izinto ey'fana nalezo. So imake Manzini ngicathi uqedile indaba yawo ama-units road safety no-alcohol center bese ngibale so kule eyesibhamu lo ukhuluma ngayo ithini into uma ngiye-living ngihamba naso isibhamu ngiyashiya kwenzakalani isebenza kanjani isibhamu kuwena khona umuntu othanda ukuphatha isibhamu emsebenzini kuphela abese asishiye emsebenzini agoduke angahambi naso usiphathe emsebenzini kuphela kube khona uya-applyela ugcwalisa yonke ama-forms according khona ufuna ukuhamba naso khona othi-ke mangizoya eHoltini ngiya-overseas angikwazi uhamba nesibhamu ngiya-overseas noma ngise-Holtini nje ekhaya ngizoba sekhaya ngoba ube nasekhaya so uma uzosishiya sodwa ekhaya ungekho uma kugqekezwa ukuthi sibe safe ngoba ngagqekezwa singathathwa sona ahamba ushiya i-Amari isebenze ey'fana nalezo kodwa kwey'nhlamvu ukuklinwa kwazo umazifa ikhandwe yonke into efana nale ukuyengishwa nje kwayo yonke asiye kule unit because I know ukuthi ibalulekile especially la eThekwini mawukhuluma ngendawo because phela iThekwini ngithi li-metro so ziningi indawo esezike zatholakala kuthiwa kunedakamizwa kushushumbisa ama-drugs lapho kubanjwe imoto kule migaqo lo uthola ukuthi ingasemahlathini especially nakuwona freeway igebengu zinokubaleka zingene emahlathini so i-unit le yezinja i-dog unit uyabona I remember ungathi kuye kwaba nenkinga yokuqeqeshwa kwezinja nani ithini indaba yayo yaleyo unit sesidlulile kulelo brisa-ke saba nenkinga yokungabi nazo izinja sesinazo kodwa sezinazo about 12 or 13 now. Sezithengile zikhona sesibuyele kule ngoba bese sithembele kakhulu ku-SAPS so sesinazo bese sayidlula sayilungisa leyo nto sinazo izinja manje. Nitrainela uba izinja sithenga la itrainer khona sibe sitrain bese ziyophasiswa kwa-SAPS. Ngathi nje zitrainwa u-SAPS nathi sitrainwa u-SAPS to handle ukuphasa ukuthi ngoba akuvela ubambe nje bese uthi uyosebenza uyohamba uyotrainwa nawe train bese niyaphasiswa ngokomthetho by i-National Police Force SAPS. So ngamanye amazwi lenja kufanele ibe umngani wakho
inja yami ngeke kwasiso wena Yes. ya Oh. eyami yakhe Oh. Okay. So manje mawukuthi njengoba mhlambe uthi mhlambe zu12 so makunamaphoyisa mhlambe agulayo awu6 then kushuthi nezinja zu6 unfortunately ngeke ukwazi ukuthatha inja omunye omunye umuntu ya heyibo kusho kahle inja nayo iphoyisa phela mase iphoyisa elikhulu baleke kakhulu yes okay asikhulume indaba ye e-hailing eThekwini. I know ukuthi enye ama issues eninikeza inkinga ngendlela eyisimanga ezamaphoyisa kamasipala. Uyabona? So la sikhuluma indaba yo Uber, yo Bolt, uyabona? Yo Taxify, I'm not sure noma Taxify usakhona yini but wonke lama e-hailing cars. So ni manager kanjani because banongqubuzana nabantu bamatekisi and kumasipala waseThekwini maningi ama associations akhona awengiqale ngayo nje leyo kuyichaza into e-hailing yeah one umthetho we Land Transportation Act ka 2009 okay unikeza uhlobo lwe-transport oluthathu sinalo ngokusemthethweni kuleyalo khuzana which is ama-meter tax, amatekisi lamakhulu, ama-minibus namabhasi. Bese kuhamba-ke ukuthi kushaya u-2014 2014 okay bese uqala lento e-hailing iqala ukufika nje is not regulated ayikho emthethweni asasilutho so ke engage ke uhulumeni nabathinta ke embonini kwagcina kuvunywa kwakwenziwa ke i-bill i-amendment bill kulomthetho esinawo isikufakwa ke manje i-hailing okay uma ke kufakwa ke i-hailing kufanele ke manje usayinwe ke umthetho oze wasayinwa 11th of June 2024 last year June yeah last year June now lo mthetho ususayiniwe kodwa kabi nama regulations to regulate ukuthi i-route permit e-hailing hamba kanjani isuka phi phela asikakafiki lapho okay so njengamanje ayikabi khona i-permit ye-hailing okay but ke uma ke kune conflict ngoba into yama esinawo njengamanje eThekwini esaba nayo with Santaco sevumelana ukuthi into yama route permit if there is conflict we send police to manage that okay yeah to deal with those things so if kunale conflict between the two ngoba akekho uvunyelwa ukuthi ahlumeze omunye yeah yes we know laba bakabi nawo amapeni yes we process but okungasho ukuthi nabo ke kubavumela ba operate yeah akubavumeli ba operate kodwa ke uma sebexabana belwa bebanga lebabangayo then siya lapha it's unfortunately ukuthi abantu igcina iqhuma kakhulu kodwa emateksi ngoba bavele babaleke laba ngoba umthetho uthi kufanele imoto mawuzoyimisa uyicheck ama route permit yonke ilayishile phakathi uthi kunabantu abatransportwa for reward yeah ezinye zezinto esibheka masilapho ngeke ngimise nje taxi ihambele ingalayishi imoto no driver noma inomuntu oyedwa engalayishile bese ngimisa ngichecka ilokhuzana ngoba akufanele ngibe neproof labantu bebekhokhile be transported for a reward so manje kuba inkinga emateksini to prove ukuthi lo muntu asebemisile kuthina siyababopha bani siyakwazi ukusebenzisa indlela ethize amateksi kulula ukubabamba ngoba sobelashile abangabambeki ka siyababamba nabo kodwa kudinga ukuthi usebenzise intelligence kakhulu yeah i-operation vibe intelligent driving ukuthi uzofike lapho yeah but ke inkinga esenayo ke ukuthi laba bakabi nayo ile umthetho ukuyiprocess usuphasisiwe ususayiniwe but
akafiki ekugcineni la kuthiwa khona sesizokwazi ke ukuthi i-permit inje ye Uber noma ye e-hailing inje ayikabi khona. Thina ke njenge enforcement silindele ukuthi umuntu operator othutha abantu for what abe ne permit. Yeah. Ilele lapho. So nine challenge ukubabopha. Siyababopha sigcina siyababopha kodwa akuyona into elula. Siyakwenza sihlele sigcine sibabophile kodwa ikakhulukazi la mase kuqala inkinga bexabana. Uyazi kodwa manzini lenda ayikho fair because lento ifana nokuthi nithi ezamaphoyisa u-stressless siyamazi ukuthi udayisa idakamizwa but now asikwazi ukuthi simbophe ngoba sikaze simbone ezibhema or mhlambe edayisela umuntu but we know ukuthi udayisa idakamizwa. Uyabona, so same thing nale kuleyo le e-hailing because umthetho uyanivuna naneze amaphoyisa ukuthi kufanele ni protect abantu abane permit of which is amatekisi. Uyabona, you guys know ukuthi bakhona labantu be e-hailing but anikwazi ukubabopha akulula. Ngoba into ekhona ukuthi uma ngithatha amaphoyisa ngiwajikijela kaMashu noma ngiwajikijela eNandi noma ngiwajikijela kuphi, Yeah. Labantu baqhamuka imoto noma bayibhaka imoto azohlala kamaphoyisa usuku lonke ngoba ngikwazi ukuze ekhaya kwakho ngoba ngithi unemoto engizwa kuthiwa iUber. Ngizoluza icala enkantolo. Yeah. Ngoba kufanele ngiprove. Fana nokuthi ngoba kuthiwa stresses udayisa iwunga njengoba uchaza. Kodwa mangatholanga lutho kuwena. Yeah. Ngizokubopha kanjani? Ngiyezwa ukuthi uyayidayisa kufanele ngikubambe nayo. Ngibe ne evidence to prove icase yami enkantolo. Yila uma challenge ke abakhona. So njengoba abanye behamba ngama number plates amnyama, kuthini kunina ezamaphoyisa because once ngolwazi enginalo mina once ngashintsha number plate yami yamnyama then kushuthi mina kushuthi ngi public transport. Awengicacisile. Yeah. Noma si uDepartment of Transport usuyayilungisa. Yes. Ukuba ne double disc akusho ukuthi usune permit. Okay. Yeah, angithi lonke itekisi olubonala ine double disc. Yes. Kodwa futhi itekisi akuwona wonke ngoba ama process uyitholile i double disc sefaka uyothola i permit lapha. Yabo. Ukuthi le moto ine double disc ayisho ukuthi iyasebenza. Mhlawumbe uzothi uyafika driver akanawo ngisho i app. Kodwa uhamba ngemoto, uyabo? Yeah. So i double disc ibisho i fitness yemoto ukuthi le moto ingabalayisha abantu abangaka. Le moto ingawenza lo msebenzi. But ayisho ukuthi isine license yokuwenza. Yes. Ihlukana lapha indaba. Sure. Okay. So kugcina kubopheka abantu bamatekisi abazama ukuvikela umzila wabo. Ikakhulukazi ngoba la mawusula kufanele ubophe bonke abantu. Kodwa ke uma sisebenza kahle nabo inkinga enkulu. Yeah. Kwezindawo siyakwazi ukuyilungisa lento ilunge. Uma laba amatekisi besi-approacha kahle. Yes. Besilekelele to get information. Yeah. Then sigcina sikwazile. Kodwa mabevele besuke beyivimbela abantu nabo sebenza kusemthethweni. Sebenza okungekho emthethweni. Mabezosuka bavele ngoba bayabazi laba abantu bawobashaya babavimbe sisekuphambene nomthetho. Umuntu onelungelo lokumisa imoto emgwaqweni iphoyisa. Metro Police, SAPS, RTI namasosha. Yeah. Not ukuthi uzovela ngisukele mina nabangani bami ngiyomisile khosana. Yeah, but ke umuntu oqhatha abantu kuyona yonke lento le uhulumeni esinayo. Uyabona? Because ithinto abantu bamatekisi bane permit. Uyabona ukuthi okay usuka from point A uya ku point B. So I permit yakho ayikuvumela ukungena inye ilanga ngikubona usuka ku point D uya ku F because I permit yakho ayikuvumela ukuthi ube lapha. Uyabona, and benza njengoba I permit isho. And then bese uhulumeni ezovumela ukuthi kube khona abantu abazo ngena kule mizila le
yalabantu laba vele abanikeze ama permits ekuthena abasebenze lowo mzila bazongena kule mzila without ama permits. No, uhulumeni akakasho ukuthi abangena abaka-operate abakavunyelwa uku-operate. Ubayeka kanjani? No, angithi umthetho usekwi-process. Angithi ehulumeni level kwenza umthetho thina si-enforce la. Yeah. Lezi inkampani lezi aqhamuka njengamakhowe. Amaphoyisa ayawenza umsebenzi wokwabopha uyifuna ithole ekwazi ukuyithola noma kuba uhlelo olunjeba ngisho ukuthi akulula ngoba babambe belayishile. So akwazi futhi ukuyosebenza bona yodwa lento kufa abantu ngala mhlambe kuneyingozi ezikhona ngalana kuyadutshulwana ngalana kwenzakalana. So uhulumeni siyothi into yokusebenza kanje isisemthethweni once kwane permit umuntu anikeziwe. Futhi umuntu osuke ezobe esebenza kusemthethweni one permit yokusebenza. Yeah. Okay. Well, but into engisho wena manzini uhulumeni ukubuya afuna ukuyivala. Uyabona ngabe uyayivala because ndifana nokuthi ngithi uma uhulumeni ethi i-app ka WhatsApp angifuni isebenze eNingizimu Afrika. Uyabona fanele ngiqale ngiregulate ngendlela okuyiyona yona. Uyabona so uyakwazi ukuyi-switcha off ayivale. Uyabona but then when it comes to kule yama e-hailing uyabona ubonakala ehudula inyawo kakhulu. Uyabona so hence why mina bengithi umuntu oqhatha abantu uyena uhulumeni because unazi izinto angazenza to avoid yonke lento eyenzakala because ugcina kushiswa imoto, ugcina kubulawa abantu, ugcina kwenzeka izinto eziningi. Unfortunately abantu abatholakala phakathi lapho suke sekuyinini zamaphoyisa because kumele enforce umthetho. Uyazi ukuthi angifuni ukuthi uhulumeni ngoba mengase aqhamazele futhi kungadaleka inkinga ezinkulu eningi. Ithema ifika lento njengoba ngishilo kwa engejwana nabasembonini yokuthutha ezokuthutha bavumelana nohulumeni kufanele lento ivunyelwe. Bazama nabi app yakhe especially la eThekwini. So bavumelana ukuthi cha laba bafuna sibafake ngaphansi kwenye transport mode efanele bekhona kuze kuyokutheni kwakhiwa umthetho. Lona akaba kwi-process yokwenza. Into yafika le yafika wayikho umuntu wayilindele yaqhamuka. So into ke zo WhatsApp nobanike zizohlupha ngoba zibethinte ama international relations. Uthola izinto iphethwe kwamanye amazwe zothi ayivala into yakwelinye izwe bese kuhambe uyayazi into Huawei manje nabanye. So kunama challenges okufanele uhulumeni avula amehlo ngempela before athathe isinqumo noma ngabe siphi. Okay, asibuyele ku-unit abantu abaye bakhale kakhulu ngayo. I-unit le enforce umthetho emgaqweni especially ngaphakathi enkabeni yedolobha. La siye sibone khona thina masibuka sesingaphandle uma senifika siye sibone ngathi nihlukumeza abadayisi laba basemgaqweni. Uyabona umama kade izamela wabeka itafula lakhe udayisa ama-veg or ama-fruit. Mase nifika niqoqa yonke into niyayithatha impahla yonke leyo nto leyo. Mhlambe iye isebenze kanjani uma ungakwazi ukuthi uyichaze manzini so that ngizokwazi ukungi-understand. Angithi umdayiso wasemgwaqeni mefuna uba umdayiso wasemgwaqeni osemthethweni. Into yokuqala ithi uyiswa kwa business support. Okay. Ka business support bazofike bamnikeze indawo uma ikhona leso ndawo afuna ukudayisa kusona. Okay. Nakho la ngifuna ukudayisa khona kubheka ukuthi akuconflict yini nalomuntu ofuna ukudayisa eduze kwakhe. Ngenza umzekelo ukuthi isesitolo sika stress la kudayisa ukudla. Nawe uzodayisa ukudla. Okay. Kuya conflict yake lapho. Akuzophazamisa yini bese bekunikeza ke ipermit yaleyo ndawo le okufanele udayise kuyona. Uma ipermit yakhe idayisa ku street ayikuvumeli ukuthi uphinde uyosebenzisa ku-Pine Street noma ku ipermit efanayo. Ipermit efanayo eyalesi space onikezwe sona. Okay. So ke uma ke utholakala ukuthi uyadayisa la udayisa endaweni wrong amaphoyisa akuqala afika kutshela ukuthi stress mhlawumbe akubona ukuqala la. Stress thutha singesikhathi singathatha impahla zakwami awuvunyelwe udayisa la.
Okay. into yokuqala le bese ke ubuye futhi ustress usila uphinde futhi hayi ke sibaqala ke bakunikeza ithikithi baconfiscate bathatha impahla bese zisa ke mastores lezobekwa khona so ufanele uyokhokhela ithikithi ubuye ke mawusukhokhile ubuthambe ke yoklema ke impahla yakho ihamba kanjalo kodwa kuvele nina nibona umuntu sekuthathwa impahla kanti lutho uhambo oluhanjiwe nale ndoda iqala ya educate ndoda awukwazi ukuba la but asikwazi ukufundisa namhlanje nakusasa nanini ngisho esikoleni ingane iyaqala iyaqeda impahla iyabuya impahla emva kokukhokha iyabuya unfortunately ke makuyimpahla ebolayo ugcina mayisiboliwe iyahanjwe lahla uzokwenza njalo then how do I know ukuthi impahla yami isaphelele nawe eziphoyisa how do you know ukuthi uthatha impahla 1000 impahla iyabalwa phambi kwakho ubhalwe kwislip ositholayo ukuthi impahla engaka njengoba sokuphuthuma kanje yathatha ibekwe la eceleni ibalwe abanye ke bayabaleka yabo le vele wayishiya umuntu wabaleka kwenza njani lapho yabo uvele wabaleka ya sidli siyahola umasipala weTheku uyasiholela kakhulu ayasiholela nje uNonkosi uyasiholela siyayithatha ke sisi kunama stores la ifikiye khona kuma stores ifakwe kuma stores emva ukuthi kubhaliwe yafakwa kuma plastic yafakwa ama tag yazi ukuthi le tag le ihambisana nethikithi lasibanibani negama lakhe yonke into ukuze uma ubuza ofeza la ukukhishwe ama stores kuthathwe ilokuzana yakho uyithole kuba kanjalo okay asambe siyongena kuma roadblocks enisuke niwenza ngiyazi ukuthi le yamathikithi enisuke niwakhipha suke kuhambisana ukuthi kuyazi ukuthi iband mangalifakile ithikithi elingaka amasondo ithikithi elingaka how do you guys prove ukuthi ngempela bengalifakile iband ibhano ngesathi umiswa imoto iphoyisa sweli phambi kwakho no I understand leyo part but then mina uma sengiye enkantolo ngithi mina lephoyisa lidlala ngami kahle mina ibhande bengilifakile how do you prove ukuthi ibhande ayithi ufike uchazeke lapho sekufaka usho khona ukuthi kwenzekeni iphoyisa liyasho ngimise kanjani kwenzeka kanye ngafike ngoba awehli liyeze iphoyisa likubona eduzana liyakubona futhi umuzama ukulidonsa ngoba usuku ngaphambili yabo ungavanga kwenzekelo wafika eduzane ibhanda likho okay ipoint yami lamanzini ithi I think amathikithi just that kuyagqilaza ukuthi ngaluwe ngenkantolo I understand mhlawumbe abantu abaningi there is why because ithikithi anti liba ne date yokuthi kufanele ngenkantolo ngiyoliphikisa mangiliphikisa right but ipoint yami isekutheni iphoyisa libhale ukuthi bengalifakile ibhandi noma bengikhuluma nefoni uyabona mina ngiyazi ukuthi phoyisa mele ngimisa lingimisile right sure alize kumina yabona lifike lisho izinto elishoyo angiliphikisi futhi uyabona so sengifike enkantolo ngithi mina hayi umhlonishwa uManzini weza kumina wathi bengalifakile ibhandi and mina bengilifakile ibhandi kodwa ngoba ngiyazi ukuthi akufanele ngiluwe ngiliphikise iphoyisa ngoba ngisuke ngizolithola ithuba lokukhuluma la so mina bengilifakile ibhandi so my question is how do you prove enkantolo ukuthi ngempela ubengalifakile ibhandi ama cases abafani lokuzana but ukhumbula ukuthi akukona okuyiphoyisa ukuthi li decide iphoyisa libeka istatement ukuthi kwenzekani ngalolu suku egcineni futhi lapha kuleli phepha layo ngithi esathi likuneze ithikithi linama note elwabhalayo ukuthi simise kanje lokuzana lifike likhulume lapha bese kuba ke umantshi oshoyo ukuthi hayi ubuka lento eshiwo iphoyisa yenza yangalela langa naleshiwo yilomuntu ukuthi ayifani nokuthi kungaba yini isizathu sokuthi iphoyisa liqambele umuntu amanga okay so ukufakazi usuke ungenabo eziphoyisa busuke bukhona lobo ubhalile angithi ufakazi bona kule case osho ngayo ibona lobo sho ukuthi ngifike ngamisa imoto iNUZ or ND or what ngayibuyisela eceleni ngiphambi kwayo ngasondela ngamthola ukuthi udriver akalifakile ibhande
ngimisile ngesathi ngiyimisi ngiyalinganisa amakhekhe ehlukile ngithi ngimisile imoto ngayikhomba eceleni ngiphambi kwayo yeza imoto ngithe ngisayimisa ngambona udriver zami ukudonsa ibhandi yathi ibhandi lihamba phambi kwakho alifakwa ngemuva usulizama ukudonsa ngala usiletha ngala istatement sephoyisa esishoyo ukuthi kwenzekani ebese magistrate ithatha ubufakazi based kwi presentation yephoyisa asivuma ukuthi abukho ubufakazi kusuke kuyistatement ibona ubufakazi lo ibona ubufakazi ibona ubufakazi lo but there is no way sekuthena ufakazi ufakazi into ayibona ngithi okay kulungile manje kulungile it's fine asambe sekule amathayi right simisa stressless ehamba ngemoto yakhe and amathayi akhe abe segugile. How do you prove enkantolo ukuthi amathayi abegugile? Ukuguga kwawo abethini imsele le efunakalayo abethini impandla iyabonakala istress isondo bese likaje kumanje bakwazi ukuthatha nesithombe kwakungcono ukuqala kwakuye kubhalo khona into abayifaka ababhala yokuqala manje bakwazi ukuthatha isithombe bese ubona nanti ithombe le moto nani no ayithi manje mawuza kumina usuke ungazi ukuthi mina ngizoyiphikisa leyo nto angithi imoto yamiswa stress bese lenza inspection iphoyisa li-check amasondo emoto kanje ibrake ayibambe ngayidonsa ngayiphusha yahamba iconsa amafutha ubuka zonke lezo zinto abese ibhala ke ibhalithi bese esho ukuthi i-observation yakhe ithi nakho akutholile bese ke uma ufuna ukuyokuphikisa enkantolo uzofika uye enkantolo bese kumuntu afike nalobufakazi abshila ukuthi ngibone isondo lemoto linje kunje ngase ngimcharge ke abese echaza fortunately ke mase bekwazi ukuthatha izithombe imantshi ilibone isondo esithombeni na okay awusithathanga ke isithombe because akusona wonke amaphoyisa athatha isithombe bakala abanye bayiphatha izinto zokukala lezi bakala ngala marula khona amanye liveleli ngilapho ke la ngikhona mina sina amaphoyisa amaningi ebhala amathikithi amasondo angalikali ithikithi so there is no measurement ayibhalayo ukuthi belingaka kahle vele kufanele ngabe lingaki isondo ama-threads alisondo liyabonakala kodwa isondo seliphelile liyabonakala daleli sondo ke sekuyimpandla le okay akukakabi impandla manzini kodwa kufanele engabe sengihamba ngalo because impandla nanokuthi seliyaphela those are two different things and ungibhale ithikithi lamasondo uyabona and awushongo ukuthi ama-threads wakhe bese mangaka so ngamanye amazwi kusho ukuthi wena iziphoyisa wenza umsebenzi wakho ukuthi nakho angiphethe ithikithi kodwa alike ithikithi oliphethe elibhalwe umuntu engithi lana kenza kodwa bayabhala lapha kulama note abo ukuthi i-observation yakhe ibithini uboneni kuleli sondo leli uma ufuna ukuphikisa futhi angithi nayo into emnandi ngomabophane emgwaqweni ufike unikezwe ithikithi unikezwe idate yokukhokha unikezwe idate yokuvela enkantolo okay ukunje manzini it's exhausting ukuthi ngingaloku ngiye enkantolo ngiyophikisa lezo zinto you understand so vele no hayi kulungile it's fine no I will pay whatever bayaya abanye bayaya bebekholwela ukuthi kwenzeke wrong bafike bawine kodwa abanye angazi kudependa njengoba ngishilo ukuthi kudependa kwi-presentation yephoyisa ne-presentation yakho ngoba umuntu odecidayo umanje uyawushoyo ukuthi cha iphoyisa lithi kanje nabo kulalelwe wena bese ke enze ruling based kwi evidence ethulwe kuyena ekhona ngaphambili okay no kulungile manzini wena sibonge kakhulu ucabanga ukuthi asivale I don't know mhlambe kulonyaka noma kule financial year le ezoqala khona ama-applications enizowathatha do you know or awukakazi or into esaxoxwa angeke ngisho kuze kube sekutheni financial year decidayo ukuthi ibudget ithini yes financial year thina sithola ngoba sesinikezwe
abangaphezulu nansi indaba ithini. Yeah. Mhlawumbe angiluleke kulewe esikhuluma ngayo ibalekile le yamathikithi ukuthi ngoba abangigcine selwa umuntu nephoyisa. Uthi engikululeka ukuthatha ithikithi ngoba akusho sekuphelile la. Oh yes. Iye enkantolo iyokukhuluma no prosecutor. Yeah. Amanye amathikithi uyakwazi ukuza lapha e-office sikunikeze i-yellow slip. Yeah. Iform le representation uchazisa uhlangothi lakho le story. Oh. Sikuthathe konke lokhu sikuyise ku prosecutor. Okay. Abona uprosecutor sinayo icase la siya withdraw le ticket noma si withdraw. Prosecutor o withdraw. Kodwa leyo ukuthi uma iphoyisa ibalekile lokuthi uma iphoyisa likumisa likunika ithikithi bese uyalwa nalo ngoba wenza amacala ke beabe more. Suzoboshwa ke manje uboshelwa ukushaya iphoyisa kanti kuba umuyile nje wathatha ithikithi ngoba ubhale ngendlela yena abona ngayo. Yeah. Na uzokwazi ukuchaza uhlangothi lakho le story kuphele lapho. Asafika ama complaints e drink. Hayi kangakho. I think i-supervision iphezulu. Kodwa into elokuse international crisis kodwa ke into yobugebengu nje generally into ngeke wayi general into ngeke uze uyiqede kodwa uyakwazi ukuyehlisa. Yeah. Nelingwa ezikhona. Yeah, u50 abafonyoziwe no100 abafonyoziwe yabona. Abanye bawaqambela amanga amaphoyisa. Bakhona bawaqambela amanga. Yeah. Ukhona la umunye ethatha imali wayifaka kanti elinye wephosa ngewini kanti elinye iphoyisa liyamvitorize. Oh no. Liyamvitorize. Yeah. Yabo wabuye wazothi thathi lokhu zanilo. Kanti mase futhi hayibo wena ukhuluma waphosi ngewini ngala awuyinikeza nansi video. Yeah. Yabo. So abanye bawaqambela amaphoyisa. Bayawalinga amanye. Yeah. Niphathana kanjani no driver bamatekisi because I know ukuthi la ivamise ukuba i-challenge. Vamise ukungqubuzana especially uma sekuza kule ama warrant nama permits yonke leyo nto. Kuyasetshenzwa. Yeah. Ngoba nombani uyazi ukuthi sewenza ngoba umsebenzi wakhe. Yeah. Sifuna lokho sikufuna asixabane asilwi nabo. Kusuke kusemsebenzini. Uma sibuze lethi license sithola ama permit sikcheck ukuthi umi kanjani. Yabo. Wena ozazi ukuthi namathikithi wangolenza uhlelo bahlulwa uhlelo nje ukuthi mangabe zazi ukuthi ke akaliphikisi akameseni maningi hamba ukwenza uhlelo takhokhe kancane. Yabo. Bahlulwa leyona usuzoza ubanjwe ke manje ubanjelwa amawarrant kanti mawuthi uyafika lapho siyakubamba hayi nani ngiyakhokha kancane. Siyakuthetha yes akhona ama-squid sengihambile ku1 2 3 4 5 ngisalelo 7 8 9 10 asikubuki. Ngoba unohlelo lokhokha. Sengike ngabona siyavala manzini just that maningi ama issues akhona especially athinta nina njengamaphoyisa. I've seen ukuthi la kumasipala waseThekwini kuvamise ukuba nama operations amaningi la nisweni bambisena khona no SAPS. So ubudlelwane benu with uSAPS abafowethu asisebenza kahle kakhulu. Ukhumule phela ukuthi bona abanekiti sibambisene nje kakhulu. Siba la kukhona uSAPS khona thina. Ubudlelwano futhi ngicathi ku-improve kakhulu ngoba ezigebengweni eziningi ezinye sisuke sindawonye la ku amacala serious. So sikhona silekelelana sebenza uma sine roadblock even leyo tshwala suke sindawonye. Okay. Abantu bazi ukuthi I roadblock la sicheka khona kwaso sizodwa so sino SAPS. Okay. Ama lokhuzana indaba yabafedi laba abahlala emgaqweni sesibabiza ngamaphara inikeze headache kangakanani ku especially la kumasipala waseThekwini because I know ukuthi izinto eziningi cishe isuke eqhamuka ngakubona. Yona ke challenge umuntu anayo siyasidila nayo kodwa ke isi challenge bayanda labantu usuku nosuku ububa susa ngala umthole sengala. Iyona nto ke sesigcina sesijikeleza sithi mhlambe ngelinye ilanga iyotholakala indawo la siyobathatha sibabeke khona. Uhulumeni mhlambe uyoba neplan ngoba thina njengamaphoyisa kufanele sikwazi sikususa la sibekela. Uyakhumbula ngo2020 ngesikhathi seCovid that was lockdown ban bakusazoyiliphi level la kwakucreate khona izinkamu zokubabeka amatende
kwaphela isonto sesibashanele sabasusa bonke eThekwini ngoba sasazi umsusa la umisa la. Zayibekiwe emapaki ko Pinetown Thekwini kuphi sakwenza within a week kwase kuthula umoya okusho ukuthi mangase sibe nendawo la siphathatha sibayisa khona. I think kona akuyona ukuthi kubukwa njengento ofanele ibe into ka DSD le no Surfer Cities ngoba into ka social developments DSD development of social development yes ibona kufanele baba ingxenye ukuthi basilekelele thina silabantwana lento siyisaba kufana nalena yabantwana abama robotic abacelayo abantwana abancane lapha kufanele approach lapha ube cautious moya neuniform uzobaleka umntwana ashayiswe imoto yabo kunezimoto ziyaphithiza kufanele ube nabantu kufanele ube iapproach yakho ingacontrolwa ama emotions ukuthi naba abantwana bayaganga lapha ngoba ingane kufanele iqala se-educate ngoba uzothola khona inini it was 2023 2022 esakwavela khona ukuthi eNanda abazali baboleka izingane bayiqashise kwabanye beze nazo eThekwini zizobheka lapha uyayibona ukuthi ku-abuse umntwana. So kuphenyelweni laveza ukuthi elokishini laseNanda kunabazali abaqashisa ngazi izingane. I-case le yangenelo eyathathwa uSurfer City no DSD akuyona into ukuthi angiyazi yaphile lapha ayithi yabona ukuthi akuseyona into yamaphoyisa uthathwe izingane bayithatha izingane kokho unity yethu yayisebenza nabo bayithatha izingane ke kwakuhanjwa lolo hlelo ke lolo sayenze awareness ukuthi nomusana ukusebenzisa izingane ngalolu oyibona lento ukuthi iba khona makuvalwe ikona 10 days June holidays December emva kwalokho so nakhona futhi I think into epoverty yes kuningi okwama contributing factors lama challenges okugcina sekwama issues amaphoyisa. Yes all right nokulungile manzini asibonge kakhulu ngiyazi ukuthi sisazoluke sifika sokhuluma ngama issues ahlukahlukene cha sithatha sikuphathise lapha mfethu usuyobeka nje office lakho usuyobeka nje office lakho ngiyayibongela kakhulu ngaze nganenhlanhla ngiyayibongela angikhawule kuwena so iyona drink yakho le mfethu yokusenziwa yakho nani ngiyayibongela angizokuzikhombisa ngiyosdeclare kumphathi wami yes ukuthi iyona into ngiyitholile iyona drink oyitholile le sesebenzile iminyaka emingakhambe isimningana sebenza nani la yes cishe ngilongaqala ngeke isimningi kakhulu yes isimningi kakhulu siloku sebambeni usuyosibongela ke nakumacingwane. Ngiyabonga kakhulu hayi ngizofika ngiyomkhombisa umacingwane ihlomule lo siyabonga kakhulu all right asibonge kakhulu weleke besikhuluma ke no Colonel ke uBoys Zungu okuyena okhuluma namaphoyisa kaMasipala ke waseThekwini. Khumbula ukusilandela nasenkundleni yezokuxhumana Imbizo TV noma Imbizo Podcast. Khumbula ke this is a extension of Imbizo Breakfast Show elapha ezweni lomzansi siyenza Monday to Friday between 6 and 9. Kungakhohlwa ke ukusubscribe ku channel yethu ku YouTube. Till sihlangane futhi ke next time ukhumbuleke nokucomment ushiye ke imbono ke yakho especially ke ngama issues esikhuluma ke ngawo. Godspeed. So